Sunday bazalwane asibingelele. Hallelujah. Amen. Glory be to Jesus. Hallelujah. Amen. Nikhona bazalwane. Amen. Siyabonga. Siyayibonga Nkosi ethe yavula umnyango namhlanje. Hallelujah. Amen. Ukuthi sizothi iyona yodwa iphakeme akekho njengaye. Amen. Ngiyabingelela egameni lomfelo wami lenkosi yami kuyiyona yodwa okunguJesu Kristu waseNazaretha owafa wavuka wamthengela uNkulunkulu ngegazi lakhe ukuze nami namhlanje izobizwa ngokuba ngumntwana kaNkulunkulu. Kakhulu nje kazi nje bazalwane ngibizwe ngokuba ngiyindlalifa yezulu. Uma ngibalwa kubalelwe kimina ukuthi isono asikho kimina. Ingakho lithe izwi akusekho ukulahlwa kwabakuKristu Jesu. Uma ngibizwa ngolungileyo kaBaba uNkulunkulu. Ngiyawubonga umusa waseKalvari ukuthi even after 2000 weminyaka lelo gazi laphalalela mina ukuthi mina ngihlanzwe ezonweni zami, ngihlukaniswe kuzona zonke izono engangikade ngizenza bese kuthiwa mina ngihlanzekile. Glory be to Jesus. Siyabulisa kubazalwana abasibukela live ku Facebook, ngelihle igama lenkosi, abazalwana ababukela amavideo ethu ku YouTube. Siyabingelela namhlanje uJesu muhle, abazalwana balalela ama-audio ethu kanye nama-podcast. Siyabulisa kubona. Hallelujah. Ngiyathanda nje bazalwana kuba namuhla siqala i-Holy Week. Sibuke ukungena kwakaJesu eJerusalem. It's called Jesus' triumphant entry into Jerusalem. Ukungena kwakhe okungafani nokungena nje. Uma ababhala iBhayibheli bebhala balifaka lelagama aligcina ngokuthi entry, but kuthiwa Jesus' triumphant entry, okungukuthi ukungena kwakaJesu kokunqoba. Ungena kwaJesu kwani bazalwane akangeni nje but ungena victorious. Amen. Hallelujah. Akangeni nje but ungena victorious. That I am the king, I am your king, I'm coming unto you, O Jerusalem, declaring ukuthi over you I have victory. Glory be unto the living God. Maye bazalwane ngiyengaba nokuphoxeka okuncane bazalwane. Hallelujah. Ngithi ngiyafika bazalwane ngiyimisele ngqoke nakahle bazalwane. Hallelujah. Ngithi mhlawumbe khona abaphethe amasundu ngibona nje abazalwane awubalensizana. Ngiyathulatulisa ngiyababheka abazalwane ngithi khona ozathinteka. Mhlawumbe abeke ingubo zakhe phansi athi hamba la mfundisi. Ngibona abazalwane abayingeni indaba yabangiphuthika. Hallelujah. Akusenani ebazalwane ngoba nami idonki ngisuke ngalikhohlwa. Hallelujah. Ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe uma bengize ngedonki kube ngithole zonke imfanelo. Amen. Glory be to Jesus. Namhlanje it's Palm Sunday. Ilanga uJesu angena ngalo eJerusalem. Ngibona kuhle ebazalwane ukuthi sike sibuke nje ukungena kwakhe, sibuke nje konke ebazalwane. Hallelujah. Sike sithathe nje just a couple of minutes looking at ukungena kwakhe uJesu bese siyakhuleka bese siyahlukana. Hallelujah. Kube kungukuthi sizophinde sibuye futhi ngoLwesihlanu uma sesizo celebrate ukuthi uJesu ubethe. Hallelujah. Ngoba yona kuphela
inkosi bazalwane yabethelwa esiphambanweni. Yathi mesiqedile ukubethelwa ngolwesithathu usuku yabe siyavuka. Hallelujah. Then he gives us that assurance ukuthi ngokuba mina izwe ngiqobile nani kanjalo izwe ngiyavulinqoba noma kungaba khona ukufa kinina yazini ukuthi ukufa kunamandla phezulu ngoba mina ngibe inkosi phezulu kwabona konke even ukufa ngiyengakunqoba. So uma yena enqobe ukufa it means nathi sizonqoba ukufa. Glory be to Jesus. Luke chapter 19 verses 30 to verse 44. Ngiyacela ke sifundele uverse 30. Luke chapter 19 verse 30. He said to them, "Go into the village ahead of you. As you enter, you will find a young donkey tied there. No one has ever sat on it. Untie it and bring it." Amen. Hallelujah. Amen. Akekho mhlambe ophethe i-version ehlukile ka verse 30 yebazalwane. Yes. Luke 19 verse 30. Go to the village ahead of you, and as you enter it, you will find a colt tied there, which no one has ever ridden. Untie it and bring it here. Hallelujah. Amen. Let us value amehlo. Nami izwi lakho uNkulunkulu wethu liyaphila liphefumulelwe nguwe. Khuluma ngalo ukhazimulisa uKristu lo inkosi yethu. Siyakubonga ngalo Baba. Thatha udumo namanje in Jesus' name. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. But bazalwane, you will find a colt there. You find a donkey. After the donkey, there is what we call the colt. Hallelujah. Amen. What is a colt? A colt. What is a colt? Hallelujah. A colt is a young donkey. Amen. Amen. So bathi lapha umibeleka le ndaba ithi le ndaba kukhona kulomuzi khona idonki eselikhulile. Hallelujah. Kukhona at the same time i-colt ingane yale donki. Now iBhayibheli very specific to stress ukuthi hambani emzaneni manifike emzaneni nithathe idonki elingakaze lahlala muntu nilethe kimi. Hallelujah. Next verse. 31. If anyone asks you, "Why are you untying it?" say that the Lord did it. The Lord what? Leads it. Hallelujah. Amen. Hambani emzaneni manifike emzaneni nizothola idonki. Manifika bese niyaliqhaqha. Manifike emzaneni bese nikhipha intambo noma intambo eboshwe ngayo. Uma benibuza why niyoqhaqha idonki nenza nithi inkosi yathi. Hallelujah. Yebazalwane nathi siyafana nale donki ngoba sasikade sibambe lokho kwethu sibhizi nezinto zethu kwafika isikhathi sokuba inkosi bese iyasidinga. Uma inkosi sisibiza kwamele ukuba sidedele konke kwethu. Athi uPaul umebhala konke kwakuyinzuzo kimi ngikushaya indiva ngenxa yokukhulu kokumazi ngikulahla konke ukuze ngizuze yena. Yingakho ke nisibona sihamba endleleni yenkosi. Hallelujah. The Lord needs it. Now understand ke ukuthi indaba ayigcini lapho ukuthi the Lord needs it, but the king
needs it. And now each time in a kingdom, kunenkosi, whatever ama subject enkosi anayo, uma inkosi idinga isubject fanele idedela ababuza imibuzo ngoba lokhu kudingwa inkosi. Amen. Whatever the Lord needs from you, you need to let go. Amen. Inkosi idinga isikhathi sakho, let go. Inkosi idinga wena, let go. Ungaphili wena ifa, kuphile inkosi. Amen. Ungabi nezabo ezibekayo, hayi mina ngisenza 1 2 3 4, phile inkosi. Be sold out for Christ. Kuyokusiza. Hallelujah. Next verse. 32. The man Jesus sent found it as he had told them. Next verse. 33. While they were untying the young donkey, its owners asked them, "Why are you untying the donkey?" Yes. 34. The disciples answered, "The Lord needs it." Yes. 35. They brought the donkey to Jesus, put their coats on it, and helped Jesus onto it. Put their coats on it. Hallelujah. Amen. Bamsiza uJesu, babeka ingubo zabo phezu kwedonki. Hallelujah. Amen. Glory be to Jesus. Emva kwalokho kwenzakalani? 36. As he was riding along, people spread their coats on the road. Hallelujah. Amen. Njengoba wayegibele, abantu bandlala ingubo zabo. Hallelujah. I understand about the significance of ingubo, impahla zabo. Mina ezami impahla ngiyayithanda ebazalwane. Hallelujah. Glory be to Jesus. Angeke ngivume zimane nje sibekwe lapha phansi sinyathele. Hallelujah. Ngizoba nalento ethi hayi man lokhu akufuneki kwezami impahla. Amen. But uma sekufike inkosi yamakhosi, lithi iBhayibheli baphumula ingubo zabo, bayibeka phansi ukuba inkosi idlule kuzona, ngoba bathi wena nkosi you are worthy ngaphezulu kwabona bonke, whatever nayo kufanele ukuthi be subject under you. Sisabheke ephasikeni, sisayo iphasika ngathi ngaba inqondo yethu noma umqondo wethu ukuthi whatever sinayo, whatever siyo, let it be subject unto the Lord. Ngathi nje singafana nalo yamzalwane uMaria owayohlala enyaweni zenkosi wafunda from inkosi, sikiyeke konke kunye ngoba konke kunye kuzukusiza. Let us become subjects of the Lord, sifunde kuyona. Ingakho uJesu bekhuluma athi fundani kimina ngoba mina ngimnene. I am very gentle, learn from me, because you need to learn from him. Ngoba lithi iBhayibheli yabazalwane wakhetha eyinkosi, wakhetha ukuthi ayongena eJerusalema angene ngani ngendonki. Hallelujah. Glory be to Jesus. Next verse. 37. By this time he was coming near the place where the road went down, the Mount of Olives. Yes. Then the whole crowd of disciples began to praise God for all the miracles that they had seen. Hallelujah. Amen. Uma inkosi khona, once you recognize ukusebenza kwayo noma kwenzakalani empilweni yakho, kunalento ezothi mdumise ngoba lomfanele udumo. Noma kunezinto empilweni yakho engahambi ngendlela othanda ukuba zihambe ngayo, kunalento ehlala bese yavuka ithi mdumise. Kunalento ehlala bese ikuhlupha ithi noma ubona ngazuthi kuvama usizi nenyembezi empilweni yakho, but yena udumo lumfanele. Yena ungaphezulu kwesi
unesimo odlula kusona, yena ungaphezu kwanoma ngayini obhekene nayo. Izimo ayikwazi ukunqamula indumiso ekufanele uyithathe uyimikise enkosini. Lithi iBhayibheli the more Jesu ehamba ngale donki bavukelwa ukuthi manje isikhathi lesokuthi simdumise uNkulunkulu ngoba usevele nje usenzele izinto ezinkulu. Siyobala sithini imisebenzi yakhe asenzele yona engaka. Athobhala iBhayibheli mbonga uJehova mphefumulo wami nako konke ngaphakathi kwami akulibonge igama lakhe. Athi uzungakhohlwa imisebenzi yakhe yonke iyomusa, ngoba the more u realize ukuthi Inkosi kwenzela umuso ngakanani, it is the more indumiso yakho izoba inkulu. Athi ohlabelelayo awubazi ubuhlungu engidlule kubona, uyazi ubuhlungu bendumiso yami, yingakho ngiqhubeka uNkulunkulu ngimdumisa noma wena ungabona ngazi ukuthi la ngihleli khona ngihleli endaweni yobumnyama. God is worthy of my praise. Hallelujah. And uNkulunkulu yebazalwane safunda ke thina ukuthi noma kumnyama kangakanani asiyeke ukumdumisa, siyaqhubeka simdumise ngoba uyayenza indlela indini ebumnyameni. Wenza indlela kwaHlomasini labantu bathi akudlule khona, labantu bathi soke sibone ukuthi kanjani, abenze vele ukuthi babone ngoba uNkulunkulu uyayiphendula imithandazo, uyiphendule mina abantu bebuka, uyiphendula abanembuzo ukuthi kanjani, ayiphendule even ntambama bebhekile ngoba yena uJehova wenza izinto. Hallelujah. Asivuma ukuthi izinto nezimo zivale indumiso yethu. Instead the more ziba khona, it is the more simdumisa kakhulu. Ngazuthi lezi zinto zisipusha ukuthi sithi kuyena lukufanele udumo noma kunje. Ngoba isimo sikuqhulu ukuthi umile uNkulunkulu. He remains God. Whether wenzile whether kenzana, he is God. Hallelujah. Next verse. 88. They shouted joyfully, "Blessed is the King who comes in the name of the Lord. Peace in heaven and glory in the highest heaven." Hallelujah. Amen. Makabongozayo egameni lenkosi. Ukuthula ezulwini, ukuthula emhlabeni. Hallelujah. Understand that Jesu nefika ngithe kuwena umezongena eJerusalem ungena uhamba nganye bazalwane. Khona lo ngakasha siphinde ngesimanga sakhe siyaphila. uJesu ungena uhamba ngani? Ya wasinda washo ke siyabonga. Bazalwane uma uJesu ungena ngedonki. Now it's very tricky in a sense because amakhosi benasibo abantu bokuhamba ngamadonki. Hallelujah. Amakhosi uma eza ehamba abehamba ngani bazalwane? Ngamasha. Simshayele izandla bazalwane. Glory to Jesus. Amakhosi umeza ahamba ngamasha. Now there's a difference because uJesu ubengathi kubafundi hambani kulo yamzana, manifika niyothola ihashi liboshiwe bese niyaqhaqa. Hallelujah. Siyavumelana ebazalwane uJesu bengakusho lokho. Hallelujah. Why specifically akhetha idonki? Kule ndaba ihashi nedonki, they are from the same family of animals. Amen. Hallelujah. And Colossians lawati called is an animal. They are from the same animal. They are from the same family of animals. Hallelujah. But ubema chakani donki vele yashi. Yabo yashi jenjigenzeni mambona nje donki yashi. Hallelujah. Now why anaketama ihashi instead waketa
idonki. Inkinga yehashi yebazalwane laba abadlala amahashi bayazi. Ihashi kuduma lona kunokuba kudume lo olugibele. Hallelujah. Lapha kuDurban July makuthiwa nali hashi eliwinile naku do it again uwinile it again kudume hashi kunokuthi kudume umuntu. Yebazalwane ake siqaphele ukuthi singabi naleyo mentality yamahashi nathi. Kudume thina velele thina kwaziwe thina kungaveli lo esizanayo ngoba ukhona lo esizanayo uKristu igama lakhe akumelanga kuvele mina ngaveli yena noma ngafunda kangakanani noma accolades ama ngathi noma ngathiwa uprofessor of what but angaveli mina noma abantu bangasalazange lamigama kephuma bebambile ukuthi ngihambisa indaba ezinhle ngishumayela uKristu that is enough for me noma ngasabizwanga egama elikhulu. Because sometimes now lamagama enza ukuthi kube nama expectation kanti ayikho lento. Hallelujah. Glory be to Jesus. Noma abantu sebangasasabanga yebazalwane phathi bazi nje ukuthi sihamba noNkulunkulu that is enough. I would rather abantu bangandamanye bangibukele phansi kanti into engizanayo inkulu kunokuba abantu bangithathelele kanti into engizanayo yikho umsindo kuphela. Hallelujah. Amen. Masingafani yahashi ngoba yebazalwane inkinga yehashi number 2 ukuthi ihashi igijima noma selingasagijelwanga. Sinenkinga yebazalwane ukwazi program yebandla ngiyazi mhlawumbe uyahlabela mhlawumbe uyashumayela ukuthi hayi mangiliphethe le verse ngiyolibeka kanje ngiyazi bazongizwa ngoba sewuhambisa experience ngazuthi uma kuze kwenze Nkosi ungayithatha experience uyibeke eceleni ucela umoya engcwele uthi ngikade kukona konke ngingashumayela ukwazi kwami but ikhulume wena ngami. Hallelujah. Yahlupha experience ngoba senza izinto ukuze sijatshulelwe abantu but izulu libe libheka phansi lithi ayikho. Hallelujah. Hallelujah. Mina nginankinga yebazalwane noma ngingasangishayelanga izandla but uma ngiqedile uma ngiyohlala phansi neNkosi ngithi baba konke bekubeke kimi ngiyenze njengokusho kwakho. Hallelujah. Glory be to Jesus. Akusena ndaba kulungile yebazalwane. Glory be to Jesus. Ngoba inkinga yethu uma sengena le mentality yehashi sifuna ukuduma ebantwini saziwe abantu kube ngazuthi sakha sakha ama followers lawa ku social media kunokuba sakhe ama disciples kaKristu. Hallelujah. Asikho labazalwane uzokhanda amafele. Hallelujah. Noma singasadumanga kunandaba but umyalezo weNkosi uhambe njengobunjalo wamapholutho safakwe kwethu. Glory be to Jesus. Siphinde futhi singafaki nezindaba zabantu khona la. Glory be to Jesus.
So niyabona ke bazalwane inkinga yasho ukuthi yashini and nabo kunye ke number 3 ihashi njalo uNkosi ligibele kune message eliconveyayo each time a horse comes laziwa ngokuba lesi silwane sempi njalo makiwe empini inkosi izogibela ihashi ngoba ihashi it means war. But Jesu umefika enkosi bekade khona okuhlukile umefika yena ufika ukuthi sisumufunda wathi ukuthule ezulwini ukuthule emhlabeni umefika uJesu ufika ayinkosi yaseSalema ufika inkosi yokuthula umeza yena ulethe ukuthula atmosphere hamba kuyona atmosphere yokuthula njalo ubingelela ubethe ukuthula kube phakathi kwenu ngobani uyinkosi yokuthula. He is the Prince of Peace. Uma inkosi yokuthula ufika eJerusalema uze kulento ebhalwe encwadini yamaHubo ethi ukuthula akube in your walls ngiza kuwena Jerusalema as your king. I come declaring peace. Let there be peace in Jerusalem. Hallelujah. That is why wafike hamba ngedonki ngoba idonki isilwane sokuthula. Glory be to Jesus. Idonki akusona isilwane sempi. Idonki is very hard working but isilwane sepeace. Ingabe umefika eJerusalem uthi I come to you bringing nothing but peace. Glory be to Jesus. Ngathi Nkosi masiphe ukuthula bazalwane empilweni zethu emakhayeni ethu emndenini yethu emsebenzini yethu banga inkosi yokuthula ingasipha ukuthula nalavuka khona ivunguvungu kwanga inkosi ngangenelela imemezele kube khona ukuthula kuleli yakhaya ukuthula kulo yamshado ukuthula kulo yamndeni ukuthula kule yakhampani ukuthula kule siyasikolo ukuthula nje yonke indawo ngegama lika Jesu. Hallelujah. Ukuthula kule yanhliziyo elokuyaluza thatha ibeka. Let there be peace. Hallelujah. Next verse. 89. Yes. Some of the Pharisees in the crowd said to Jesus, Teacher, tell the disciples to be quiet. Hallelujah. Tell abafundi bakho bathule. Yemfundisi. Tshela labafundi bakho bathule. Next verse. 40. Jesus replied, I Yes. guarantee that if they are quiet, the stones will cry out. Hallelujah. Yebazalwana sikwazi ukuthula. Hallelujah. Yebazalwana asikwazi ukuthula. Yebazalwana ngiyaphinda ngathi angizwe. Asikwazi ukuthula. Hallelujah. Yebazalwana sikwazi ukuthula. Kunalento ethi ngingathula kanjani. Yebazalwana inkosi silande kude. Inkosi yasenzela izinto ezinkulu nalabo bebangafuni ukuthi zenzeke empilweni yethu zenzeka. Asikwazi ukuthula. Asikwazi yebazalwane lasilandwe khona lasitengwe khona lasidluliswe khona lasiphume khona asikwazi ukuthula. Ngoba uma kuthula thina
samanje akwazi ukubonga amanje ngikhona yingakho ngizothi Nkosi ngiyabonga ngakho konke ongenzele kona mhlamba ngikafiki la ngifuna ukufika khona but Nkosi uma ngibuke emuva ngiyamangala ukuthi wena ungilande kuphi wangibeka kuphi baba ngiyabonga ngaloko kwenze empilweni yami kuyacaca ukuthi bekunesandla sakaJehova esingithathela sangibeka la sangisusa la sangibeka le isandla. Hallelujah. Vele nje kuyabonakala ngoba nabantu bayazi ngoba kuthi noma qala bheda bathi kanti uphi lo nkulunkulu wakhe ngoba siyamazi ukuthi uyambiza manje sengimbonile lo nkulunkulu wami ukuthi uyama nomuntu ube nami eyimene bekade ngidlula kuso bangalindele ukuthi ngiyophuma kanti uJehova uyadlulisana ukhipha labantu bangacabanga ukuthi ungaphuma khona uphume basale bekuzana ukuthi udlule kanjani ngoba lapha bekade kumnyama uphume kanjani ngoba lapha bekade kuvaliwe but uJehova ofona njengamanzi wamfonela ethenzani Hallelujah. Angikwazi ukuthula ngoba ngibona umusa wakhe. Angikwazi ukuthula yebazalwane ngibona amandla akhe. Ngiyahamba ngesibhedlela ngiyobabona abantu abagulayo mangifika lapha ngibone ukuthi manje lo uyintanga yami but nawo okwenzakalayo yena ulele embhedeni uyagula and umbhebe uyabona ukuthi kuma pain bese ngiyabuya ngibheke mina ngithi Nkosi ngiyabonga akukho ongahambi kahle ngithi baba ngiyabonga ukuthi angilelanga kulo yambhede ngithi mangithenga iphepha kuyi Friday ngiphenye ngale mumva ngibabone bonke abafihlwa ngakusasa ngibone intanga zami ukuthi iningi kanjani ngithi baba ngiyabonga ukuthi nama ngibekwa kusasa ngoba umusa wakho usanga ke angikwazi ukuthula. Hallelujah. Angikwazi ukuthula yabazalwane khona nalezi ezifike endlebeni zethu uzwe ukuthi bekade ubekelwe izinto ezimbi kuthiwe angeke adabulaphe zithi uma ifika ube siyaqala uyayibheka uthi awu ngidlule njani ngoba angibonanga lutho angikwazi ukuthula yabazalwane I can't. Hallelujah. Next verse. 41. When he came closer and saw the city, he began to cry. Verse 42. 42. He Yes. said, if you had only known today what would bring you peace, but now it is hidden, so you cannot see it. Hallelujah. Amen. Yebazalwane kunezinto ezikhathaza. Glory to Jesus. Kukhona abantu. Hallelujah. Abalahla abantu abaright. Hallelujah. Uma bemlahla umuntu right, then all hell breaks loose empilweni zabo after. Kayithiwe sayisithi bazalwane nasikhuluma nalabo abathandanayo sithi kubona uma inkosi kwenzeleke inxeba Xhosa nxeba bazalwane amen
Inkosi kwenzela inceba, yakuphumuza, yakupha umuntu right. Make sure ukuba awudlali naye, awumthathi for granted. Hallelujah. Ngoba abantu aba-right akuvamisanga baphinde babuye. Hallelujah. Uyokhala uswele umuntu ozokuthulisa because udlale ngomuntu alright. Glory be to Jesus. Kule ndawo la kufika khona abantu aba-right. Uma befika noma kusebandleni noma kusemndenini noma kusekhampanini fika umuntu alright. Lo muntu sithola izinto ngesimanga sakhe, sibusiseke ngesimanga sakhe. Uma yena ephatheke kahle we are blessed. Uma yena ekhala we are not blessed. Bese thina singaboni ukuthi uyisibusiso kithi kangakanani. Bese amehletha ayavaleka. Ngiyagaranta namhlanje ukuthula lesize sikwazi. Hallelujah. Iphisa lesize sibe nayo. Akangakanani uma sizomphatha kabi. Uma sizomphatha gadalana lo muntu ayokhala enkosini athi inkosi nami ngeke khona phatha bamphathi kahle ehlisi inyembe zakhe lezo inyembeza ayiweli phansi uNkulunkulu uyayikhongozela ngesitsha zakhe uJehova uzomphendulela. Hallelujah. uJehova uzomphendulela ngoba buhlungu kithina masisithola impendulo yalapha. So whoever namhlanje I'm just challenging you. Umuntu okhona empilweni yakho isibusiso make sure ukuthi umphatha kahle. Izinto mayibhede asibhede sisobabili ku right. Vele sibhede singahlanganisi ithu ayilungile. But amathi kubhede izinto kubhede nawe futhi nawe. Hallelujah. Amen. Already feeling babe ngamawashing nawe futhi nawe. Hallelujah. Ngoba you need to know and appreciate and value and see ukuthi lo muntu onaye uyigolide elingakanani. Umphathe kahle ukuze isibusiso sakho sizoba kuwena. Ngoba if treat lo muntu, that thing is a cause for concern. Yileso simo esikhalisayo ukuthi bewunentenhle wahlala nayo. Next verse is 43. The time will come when enemies' armies will build a wall to surround you and close you in on every side. Hallelujah. Amen. A time will come because your eyes are closed. Meshakavaliwa ubona ubuphuthi. Izitha zizokuhlanganyela. Hallelujah. Kunabantu abasempilweni zethu efanele senze make sure sibaphatha kahle. Kofika uyabona empilweni uze ungathi sihle umuntu noma akwenzela ini enhle uthi lo isilima sami. Ngoba uzomenza isilima wena phela 5 years asona ngabo ulokuqhubeka lo isilima sami phela another 5 years sona ngabo. But ngoba uNkulunkulu kule indawo ayihambelayo ngelinye lamalanga inkungu yosuke emehlweni wathi waqala wabona nawuzoyizwela ukuthi hayi manje sesiyabona lesasima sesiyaqamba ubani. Hallelujah. Ungamthatha umuntu uthi lo isilima sami, but appreciate every person. Ukuthi wenzela kahle ungathathi advantage. Sikhipha lapho thina sithatha advantage. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. Ake ungisurprise man namhlanje man.
njalo usagibeza amanye emsebenzini njalo uyakhweza namhlanje ake wena umkhweze man. Hallelujah. Ungayifihli le mali uvela ngabo vele ngaboni but izulu liyabona. Njobe izulu libona liyovala kakhulu dona namhlanje nayo uyayifihla akivaleke kakhulu lo akabusisele. Ngoba nizoyithi ukuthi ngilaya yena kanti ngilayeka wena. Hallelujah. Glory be to Jesus. Mina ngafunda na principle yebazalwane. Uma unganako anginako. Negotiate anginako. But the day na uzobona ngami ukuthi nginako. And ngafunda ukuthi mama thathi advantage ngokulunga kwabantu. Hallelujah. Kwezinye izimo umuntu adingena nokuthi athi ngifuna ubhadala imali engaka mangikwenzela na akuyiphushe kwanawe. Hallelujah. Ungalo ufihla ubawugomela kwesakha ngeke ube nabo. Hallelujah. Tata baboni lo ngafika ngeke vele phambili. Hallelujah. Glory be to Jesus. Empilweni iprinciple ithi whatever ikhiphayo izohlezi kuya kuwe. Amen. Hallelujah. Glory be to Jesus. Whatever oyikhiphayo izohlezi njalo ibuya kuwe. Kunamakhaya lekhaya kolibheka ungathi lekhaya badlala imbuya ngothi bahlala bangananesi njalo bayakhala each and every day. Mara njalo ufikile khona uhlala uthola njalo itiye elimnyama enganabisi. Kungaphela konke but itiye alipheli. And benza make sure ukuthi bahlala njalo bakuthelele. Bese bakutshela ukuthi siyaxolisa sinako kunye singaphakwa kuphela leli tiye. And uNkulunkulu uzokwenza make sure ukuthi le tiye le alipheli ngoba ilona kanye abalikhipha njalo. Nithini kuwena ngithi whatever uzolo uyikhipha njalo wena ngeke izinqamuke. So sekuwe ukuthi ukhipha ini. Hallelujah. Amen. Glory be to Jesus. Amen. Because you will miss isikhathi sokuphakama kwakho. Glory be to Jesus. Kunezinto ezokucosta something ukuthi uyidedele ukuze kuze uthokowe. Uma usayibambile kunezinto engifike kuwena. Ungabamba kanjani kanti vele ufumbethe. Hallelujah. Next verse is 44. They will level you to the ground and kill your people. One stone will not be left on top of another, because you didn't recognize the time when God came to help you. Amen. Hallelujah. Amen. One stone will not be left on top of another. Kunabantu esithi mase sibaphathe kabi bese sisalangwa yizimpi thina. Bese izitha ziyasivukela. Bese izitha zizoshaya thina. Lithi iBhayibheli uma likhuluma ngendlela lokwenzeka ngakhona bayokudilizela phansi. Uyophela konke uyophaphathela. Uyombasha. Ngoba ulwise umuntu ebefanele ukuba ungamlwisi. Wathi uJesu eyongena eJerusalema eyinkosi wabona ukuthi nini labantu laba bala abathi haleluya hosana bayingosana akubona bonke abantu abadingeka la abaphelele bashoda. But the city ayibona umsindisi. The city yamphika umsindisi ngoba njalo abantu othunywa kubona bavamisile ukuba bese bayaphika as their redeemer. Abafuni wena njengomsindisi kangakanani. Hallelujah. Uthi uJesu sesiqeda bamphika mina bangithatha mina bangibethela
azange bangifune mina ngiyomsindisi ngiyindodana kaNkulunkulu. Kangakanani ke mina enzelwe yimi, nani angeke banifune, nani bayokhuluma kabi, nani bayonikhaphela, nani bayonibethela ngoba bakwenza kimi. Akase athi ke jabulani ngokuba mina I overcame. Nani kanjalo you shall overcome. Noma bangakulwisa ubona ukuthi ayikho into wrong engiyenze kulabantu, understand the position yafana na uqaphele ubone man abalwisa into engekho ngoba even igebengu ayiceleze emzini obendi ziceleze emzini onento. So kusho ukuthi nginento nami khona la ayibonayo maqeda bese uya understand ukuthi mina kushuthi angifani nabo, ingakho bangilwisa kangaka, ingakho bangivukela kangaka, ingakho bangihlanganyela kangaka. Ngizobambelela enkosini noma basuka bonke, noma badeda bonke, noma bangiphendukela bonke, ngizoma nenkosi ngoba ngiyazi victory is guaranteed, victory is assured. Inkosi nami, inkosi nami, inkosi ayingeleli, inkosi nami. Hallelujah. Sesaphela isikhathi sokujabulisa abantu bazalwane. Sesinakekelo kwenkosi ngoba inkosi ngabuya noma kunini. Hallelujah. Inkosi angeke nayo ukuthi ubani angakuthanda ubani ayendaba. Inkosi ibheke kwinkambo yakho ukuthi wena wenzeni. Hallelujah. Ngoba laba benza ukubi kuwena bayokuzwa bona ngekuzwe wena. Wena injongo yakho ukuthi wenze kahle kubo bonke. Wena mawenze right ukuthi ubani omunye wenzana awuhlangene uxhuma uchaza. Hallelujah. Hallelujah. Because you will be destroyed, says your prayer. Because you did not recognize the hour of your visitation. It matters that you see the hour of your visitation. Hallelujah. See the hour of your visitation. Bona ukuhanjelwa kwakho inkosi. Bona ukuthi inkosi. Hallelujah. Ukuhlanganyela mara ngiyizwa lento njalo lokho ingisondeza ukuthi ngasalove enkonzweni yini lento lokho ikhuluma kimina sekukhuluma inkosi kusho ukuthi kunento inkosi efuna ukuyenza kumina, kunento ezohamba bese iyaguquka kimina, kunento ezohamba bese iyasuka kimina uma ngayeki ukuhlanganyela. Bona ukuthi inkosi phela imiyalezo yenkosi, inkosi ingayibeka even emntaneni wakho uthi ukhathazekile, inhliziyo yakho ibuhlungu ishayile ngathi mama akhathazeke, uNkulunkulu uzoyenza indlela. Bona ke nawe ungayombani yaphetha ukhulumane thulena inkosi emthumile uJehova uzoyenza indlela. Bona ukhanjelwa kwakho. Don't miss ukuhanjelwa kwakho. Bona uNkosi kabe. Hallelujah. Glory be to Jesus. Singaphakamathi nasonke bazalwane qedi Nkosi yokusayinbosise inenze kahle.